Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke funa ama-teaser omkhokha, izinto nje okumele uyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. So lapha kuma-teaser baveza ukuthi ke ifamily yakwaMthembu izokhathazekayo ngoMabusi, izomubheka ke imbheke, izozeke ihambe yombheka kwaGumede. Baphinde baveza futhi ukuthi ke umndeni wakwaGumede nomndeni wakwaMthembu bazothuka ke mabethola ukuthi kunomuntu ade gubha egcekeni. Baphinde baveza futhi ukuthi ke izinto zizobanzima kakhulu for MaMzobe. Kuzobe ngathi ke uhlanya nasekhanda ngenxa yezikhwama. Ngidlule babeke sebeveza ukuthi uManzimande uzotshela ke izingane zakhe ukuthi koyedwa phakathi kwabo kumele ke ngene uNokubonga. Babeke sebeveza ukuthi ukhulekani uzobeke sencenga uSphamandla ukuthi ke thathe uNokubonga. Ngisakuyeke ukhulekani babeke sebeveza ukuthi ukhulekani uzonika ke uDifa iqhinga lokuthi ke qede umkhokha. Ngidlule ngiye kwindaba ke thinta uNdlovu babeke sebeveza ukuthi uNdlovu uzosebenzisana ke nengane yakhe uSibahle kwelinye ke ibhizinisi. Baphinde baveza futhi ukuthi ke uNdlovu uzoqhubeka ke nenhlelo zakhe zebhizinisi, uzozeke etshele umkhululi. Ngidlule baphinde baveza futhi ukuthi ke uGabisile uzobhayizisa ke uMaMzobe ngendaba ke ukulahleka kwezikhwama. Aphelalana ke mbukela ama-teaser ethu yizo ke lesade nguphathele zona. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke futhi usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.